Ngiyacela ke nje ukuthi nivive ngoba sekusondele kusambe sikhe na. Onika igqilazi abagulayo banyeshela kabili bathatha izigibele emotweni. Ngibona ngenhliziyo. uNkulunkulu uyokhumbula.